Ngibingelele mukelo wami phinde ngikwemukele namhla. Bukelisi sesendawonye sisesemunye. Sesekuyingosi ethi sidla ngokhezo oludala. Bukelisi phinde saba nenhlahla ke mukele saphinde saba nayo ngadingiswayo okamthethwa. Njengoba bengithembisile na ukudlule ngithi hayi uma ukuthi sengimtholile uzophinda vele njengomuntu oyisithunywa uthunywa yini ababukeli. Ngikubingelele ngiphinde ngikwemukele wena wasoyengweni nasosula namhla. Sithokoza wena wasoyengweni uphinde uqhamuke. Dingiswayo. Ngibonga ukwamukela Nkeshizana. Ngizothanda ukubingelela ababukeli ngeyintombi kaNyambose le phansi enkandla eThalaneni. Sengiphinde ngabuya futhi ngazonibona babukeli bami. Ngibonga ukwamukeleka. Angibonge wena wasoyengweni. Cha, wena kaMthethwa ngithi ake ngizwe namhla ukuthi ngawukuba usiphathele ziphi indaba namhla uphathele ziphi ingxoxo. Ngabe bakuphathisana ababukeli kwazi phela sisengosini engxoxo. Dingiswa umkhulu. Ngibonga Nkeshizana. Njengenjwayelo ngithunyiwe ngisithunywa. Ngithunywa ababukeli ngizobabuzela futhi omunye umbuzo engithunywe wona. Uthi Mamthethwa, ngicela ungibuzele kuNkeshizana ukuthi isifociyasani lesi esigqokwa ngumalume kamakoti okuthiwa sikhunyulwa ngembuzi esigcawini from Zwendoda Mthembu. Sithokoze wena kaMthethwa. Siphinde sibonge nakumbukeli oyena ukuphathisele sesihloko uMpoka Mthembu. Umvelase omkhulu uNgoza mnisi wemvula. Sithokoze Ngoza. Okusho ukuthi Ngoza nababukeli ngingasho ngithi uma sikhuluma ngesifociya sikamalume njengoba isihloko sisho lapho olwazini lwami luyizimo ezithi asithi ukuhlukana kodwa egcineni zogcina ehlangene phambili. Babukeli ngake ngakusho eminyakeni edlule ngisanda kuyisungula lengosi kwa YouTube ukuthi olwazini lwami izindlela zokuganiselana zazi ngifana ngaphambi kokuba sesinikezwe imiyalelo umlungu ngo1849 uTheophilus eShepstone okuthiwa uSomtseko. Okusho ukuthi ngaleso sikhathi ngaphambi kokuba abe nawo lemithetho ayibekayo phezu kwethu sasinendlela ezihlukene zokuganiselana, kepha mina ngizokwazi ukuthi ngikhulume ngezimbili okuyizona nolwazi engalifumbathiswa ngazo. Futhi babukele njengoba ngakuveza nangalela langa nakuloya nyaka ukuthi kwakuba khona indlela yokulokaziselana kwabantu uma bezele insizwa bezele intombi. Ngakho ke uma intombi
isithatha isinqumo sokuthi isiyalumukela uthando olucelwa ile nsizwa. Ngokwesigaba sekulokwaziselana-ke bakwethu, ngakuveza futhi namanje ngisakuveza ukuthi-ke yayibisicela-ke intombi ukuthi cha mfokanene ngiyakuzwa ukhuluma futhi sekubukeka sekucacile. Ngicela ukuba ungiphathele isicephu esinamachopho amathathu kusasekuseni uze naso la. Nami ngizobona ukuthi engizoba ngisiphethe sobe sinamangaka amachopho, kodwa becela ukuba ungenzele kanjalo. Cha bahlukane-ke ahambe-ke lowo aye kuba afike ayixoxe ukuthi yazi ngididwa intombi yasekutheni ithi kimi ngibuye kusasa ekuseni sidibane khona apha emfuleni, kodwa ithi icela ngiyiphathele isicephu esinamachopho amathathu. Ngizosithathaphi? Ubani ongaluka leso sicephu? Esiluka kanjani esingaba namachopho amathathu? Cha bese bemtshela-ke abaziyo ukuthi hhayi, isho ukuthi-ke yiza-ke ney'nsizwa ey'mbili wena ube ngowesithathu. Kusho ukuthi-ke sekukhona ukudla asefuna ukunikeza khona. Hawu, jabule-ke lo muntu, hawu kusho ukuthi ngempela kanti hheyi, umuntu ubengaze agcine edidekile, kanti inkulumo nje engafihlekile, inkulumo nje ecacile kodwa enomqondo ofihliweyo. Cha, ahambe ngakusasa-ke aye khona-ke esihamba lezo nsizwa ey'mbili. Cha uma ifika le ntombi nayo kukhona naye abahambisana nayo, kusho ukuthi amaqhikiza ayo, ebese emnikeza-ke isibambiso umntana womuntu. Cha, wena wasekutheni sekethatha isinqumo ukuthi uzo zonke iy'nsizwa lezi ebezingixoxisa, kepha umoya wami uthe wahoshela owakho, ngiyavuma ukuthi ngingaba yingxenye yekini, ngingaba imbali etshalwe egcekeni kini. So-ke emva kwalokho kuyojabula-ke zithathe-ke isibambi esinikezwe sona ebizwa ngokuthiwa liqabane, abuyele ekhaya-ke. Njengoba eya ekhaya nje uzofika baboniseke nalaba ahamba nabo bamfakazise-ke ukuthi hhayi cha ngempela le ntombi yasekutheni iyona emnikezile. Kwesinye isikhathi ibhange lenziwe ngohlobo oluthize lwesimila, kwenzeka okuthize okuwubuhlabo, lokho nalokho nje eyayisuke imnika ngokukhombisa ukuthi isiyamukela, imnikeza nakhu okwesibambiso. Ngakusasa kuzobe sekufika iy'ntombi-ke ey'nhlanu, ey'qhikiza nje ney'ntombi ezine, baphethe nje lezo nkambana nalawo macansana, bazoqinisekisa emndenini wakubo wensizwa ukuthi lokhu abekuphethe akungakho ukuthi into ayintshontshile noma into ayakhe yena wase enza ubukhoshosho kunye nontanga yakhe ukuthi ube ngazathi ithi cha, yikho impela sithunywe usibanibani wakwasibanibani. Hhayi, asizoqinisekisa-ke bashiye-ke lezo mpahla-ke lezi abay'phethe nazo ey'ngatheni nje, ebese bebuyela emuva-ke. Kushuthi bese benikwa lokhu abanikwa khona okudlekayo nokhabulekayo. Cha, bay'buyelela emuva-ke abantwana. Sekokhandwa-ke manje uhlelo-ke lokuthi sekufuneke beze-ke manje-ke sebezokwaba-ke manje. Kusho njengoba befikile ngapha-ke sebekwazi ukuxhumana nanosisi wayo le nsizwa ongakwazi ukubanikeza umkhondo ukuthi mhlasimbe omama bangaki, kanjalo obaba, obhuti, kanjalo laba abakuzwa ukuthi ibona abangabelwa okuthize ngoba phela kwangabelwa yonke umndeni, kepha kwakukhethwa nje ukwenzela ukuthi phela kungabikho ukugqilazeka komunye nomunye. Kusho ukuthi emva kwalokho babuyele-ke masebethi hhayi, uma sebebona ukuthi sekuhlangene-ke sebeya kuletha-ke manje sebezokwaba. Emva kwalokho-ke uma sebenze lokho sekufuneka abakubo wensizwa nabo manje baphendule le ncwadi. Nabo sekufuneka ababazayo babaze, abalukayo besimame baluke. Kulungiselelwa manje ukuthi manje kuyophendulwa le ncwadi-ke manje. Cha, nebala-ke bekwenze-ke nobaba-ke naye athi hhayi, ngoba ngifisa ukuba nobuhlobo obuhle osengibakhelwe yindodana, nami ngizoqinisa ubumina bami kuye umlingani njengoba
uvelileyo ukuthi ingane yakhe izoba yingxenye yala ekhaya. Ngizofaka hlasimbeni iy'thole nje zami ey'phweni ekuzobe kuhanjwa nazo zisiwa kubo wakhe untombazane. Lezi iy'thole ezine namajongosi amabili futhi isithupha leso sey'nkomo ezinhle nje. Mhla kuyiwa khona-ke bahambe-ke bahambise lezo mpahla. Okusho ukuthi manje babukeli niyabona ukuthi akukho la kuthiwa khona kukhona umkhongi ngoba iqalwe intombi lento. Manje kufanele bazophendula. Futhi manje nabo sebebuyisela emumva okwenziwe yibo-ke nabo okukhomba ukuthi bayalimukela lobuhle oqalwe lento. Emva kwalokho-ke sekuzobe sekukhuluma usuku lokuthi kuganiselwana nini, kanjani, kanjalo kanjalo. Uma sekufika isigaba sokuthi manje sefuna kuganiselwane-ke, okusho ukuthi manje-ke babukeli-ke ngenxa yokuthi akunamkhongi kulolu hlangothi olungapha. Ngapha hlasimbeni kohlangothi lwakubo wentombi, ngokwemindeni niyazi nani hambe benokwebhana uthola ukuthi lezi abakwazi ukwethemba kahle ngapho ukuthi kungakwazi ukuqhubeka ngendlela eqondileyo. Futhi-ke uyise wentombi wayebeke secela-ke usibalo wakhe ukuthi umlamu wakhe owumalume wentombazane ukuthi akabe umuntu oseduzane ukuze uma kwenziwa izinto kunye nakubo wensizwa lena ukwazi ukuthi abe seduze kwazi ukuthi kube uyena umuntu okhwishizayo oba yisehla senyuka ebhekene nomsebenzi obhekene nengane kadadewabo. Futhi nangapha kunjalo-ke ubaba wangapha naye uthola naye futhi uyithembele usibalo wakhe naye owumalume kamkhwenyana. Naye futhi umalume kamkhwenyana naye abe umuntu umfana othumekayo nangapha banomfana othumekayo owumalume nangapha kunjalo. So uma liqhubeka kumsebenzi kangoba kuze-ke luyaphuma udwendwe, luyasina luyaqeda. Uma seliqedile-ke sebethi babuyela emuva kushiya bese bacela-ke uyise kamkhwenyana cha, bengicela nampa abalingani bami ababili, umlamu wami lo umalume wedodana yami, nangapha futhi lo umalume wamakoti wakwami. Bengicela ukuthi basondele kimi kukhona engifisa ukuthi ngikulungise nabo. Cha, wayefika useyabanikeza-ke lo oqalayo ukuba ingxenye yokuba la ekhaya kusho ukuthi ongumalume kamakoti uzomnikeza-ke manje intondolo yakhe nje imbuzi enhle nje ukuthi-ke umnikeza indlakudla. Kusho ukuthi noma ngabe kunomcimbi thize la ekhaya uyakhona ukuthi amenywe abe khona. Uyafana futhi nokuthi ngusibali kuyafana nokuthi uwumlingani ngoba sekunalobo buhlobo sebakhiwe. Ngakho akakwazi ukunikezwa indlakudla yakhe azokwazi ukuthi uma ethintwa kunomcimbi asondele ngokukhululeka. Ngapha-ke kulo malume-ke ovele vele usewaba nendlakudla ayinikezwayo yena, usezompha futhi naye yakhe athi cha lena-ke yiqhama lakho-ke mlingani, ngifase umkhaba wakho la ngoba ngiyathemba ukuthi nemqhubukusho, usunamakremu, kade uyaluza ngithi nakho engikunikeza. Kusho ukuthi kafushane-ke uyambonga ukuyidela nokuyinikela kwakhe. Okusho ukuthi yileyo nkulumo-ke engingayiveza ngokwencazelo yokuqala. Futhi ngasho ukuthi encazelweni-ke mbukeli yesibili
kukhona umkhakha wesibili manje okuthiwa ngumkhakha wokuloboliselana. Okusho ukuthi-ke ukulobolisana lokhu ubaba wekhaya kuvethu wayebatshela omama bakwakhe futhi amakhosikazi akhe namadodakazi akhe ukuthi la ekhaya-ke bantwana bami, le senzo sokuthi uma usubona insizwa ukuthi ungaba nothando nobudlelwane nayo ebese kuba uwohambisa into ethize kulowo muzi. Cha, la ekhaya-ke ngithi cha, ngimukeli. Uma wena usunogqozi lokuthi usubonile ukuthi ngaba nobudlelwane nalo muntu, akube abakubophela abaza kimi sizokhuluma. Mina funeke ngibatshele ukuthi yini engiyidingayo ngawe, hhayi ngimukele abakufumbethe nabanakho nabakuphethe, cha. So-ke ihluka lapho-ke mbukeli ukuthi kukhona lapha khona kufanele kube nabantu abazothunywa ngale beze kulo muzi, bezokokha, bezolayitha umlilo omuhle, umlilo wobuhlobo ngapha kulo muzi. Futhi mase befikile-ke manje sebeyaxoxa-ke, usebanikeza imiyalelo ukuthi yini nani ayifunayo ngale ngane nithi nifuna ukuba izoba imbali enitshala egcekeni lakini kwanene. Futhi babebuyela emva-ke labantu abazithunywa-ke sebeyoyithula inkulumo-ke, sekufika isikhathi sokuthi-ke ziyalethwa-ke lezi mpahla-ke ey'funwe yilo baba. Indaba-ke sekutheni-ke babukeli, uma sekuwukuthi kufika isigaba-ke manje sokuthi-ke sekufuneka kuganiselwane, kwakuba nenkinga ukuthi uthole ukuthi hleze umndeni awubambisene ngendlela enhle. So-ke ukuze umntwana loyo gana angabi nesimo esingamukelekile esinencindezi engamukelekile, ngcono kube umalume wakhe ophinde asondele azoba umuntu othumekayo ethunywa yilo mndeni walagane khona udadewabo, futhi lapha okunomshana wakhe oyena ofuneke ayowenda kuloya muzi. Futhi-ke mabezofika labane nomalume uyathintwa bekhona ukuze ezwe phela ukuthi kwenziwani, kuzokwenzakalani, kwenzakalani. Njengokuthi uma befika laba nje beza kubaba lapha akithi nje esigcawini noma ezibukweni abahleli khona noma eduze kwesihlahla, phansi kwesihlahla, ngoba phela kuyenzeka ukuthi umfula ukude kodwa banikezwe nje indawo kude buduze enesihlahla sokuthi noma kunesimo selanga bakwazi ukuthi bahlale ngaphansi kwaleso sihlahla. Futhi ngesikhathi behleli lapho nje, uma kukhona inkulumo kufuneke iye kumkhongi, kuzocelwa yena umalume alihambise udaba kumkhongi. Nomkhongi uma ngabe kukhona akulethayo uza nakho, nomalume ukhona uyalalela. Uma kufuneka ahambe nomkhongi amlandele ngemuva, bahambe. Futhi unendima abeba nayo umalume. So uma ngabe-ke sekuganiselwene-ke, into ayenza-ke ubaba wayebeke sethi, ubaba ozale umkhwenyana wayebese ethi cha, mlingani wami ngoba usufikile, ngakwazi wawubamba futhi umsebenzi ngendlela engangikhalisi, nabambisana kahle nabakhongi bami. Angisafisi ukuthi uze uhambe ngingakunikezeli indlakudla yakho, ukwenzela ukuthi noma kusasa futhi ngithi sondela, ungabi nawo ungabazane ukuthi ngoba manje angikhululiwe ukuthi ngingaba ingxenye uma kubuswa kuloya muzi, mina angikwazi ucosha iqatho ogqokweni. Ngiyakukhulula-ke ngithi mina-ke nansi indlakudla ngiyakunikeza. Futhi-ke ebese-ke babukeli-ke umalume-ke seyimukela indlakudla-ke
ajabuleke, ihlinzwe-ke, iphekwe-ke, makhona afisa ukuthi ngoba lena inyama hleze ufisa kube khona engavuthiwe, ehlaza, engaphekiwe, kube khona ephekwayo, uyokwazi ukuthi abe nemiyalelo ukuthi ufisa kwenziwe kanjani. Cha kwenziwe, aqede-ke aqhanwe-ke ngenyongo yakhe-ke, cha, ayihambele-ke abantu masekhanjwa nokudla kwakhe. Uma kukhona futhi athanda ukuthi kuqale kudliwe lapho, kuyadliwa, azohamba nakho, ahambe nakho, azokushiyela abasemzini akushiye akushiyayo, kuye ngoba akuxatshenwe lapha kwenziwe into enhle, yabo. So-ke bese emva kwalokho-ke kwazeka ukuthi hhayi-ke usenikeziwe indlavuza yakhe umalume kamakoti. Kepha-ke babukeli, ngoba niyazi nani ukuthi iqiniso sibuye singabi nalo thina abantu. Kuyavela ukuthi-ke abanye wayethi uma esehambile babesambiza, ngisho umbiza ukuthi akabeze umnikeza indlavuza. Kwakuphoqa-ke ukuthi-ke babukeli kwenziwe iplani-ke manje ukuthi bazonikezwa kanjani ingcindezi abalaphana ohlangothini lwekhetho esimeni sakhona lapho kwamkhwenyana ukuthi akanikezwe phela. Kusho manje sekuyagwamanda, sekunikezwa impoqo yokuthi abakwenze ngoba once bahamba ekusenzekwa. Futhi-ke wayelapho-ke besefasa khona-ke isifoci yakhe, hhayi iqhama, isifoci lesi somama lesi senziwe ngesimilo okuthiwa umuzi. Isona-ke ayebesesifasa-ke lapha-ke. Futhi-ke uma efika-ke lapha esigcawini kuzoqhinqa-ke yena-ke akazukudla. Kuzawufanele bamnikeze indlavuza yakhe ukuze akwazi ukukhumula lesi sifoci, akwazi ukudla, akhululeke ngoba useyinikeziwe indlavuza. Ngoba ebalekela ukuthi uma ngabe eke wagcina esebuyele emuva ebesambiza bezomnikeza into yakhe. Yingakho-ke babukeli-ke inkulumo iveza ukuthi umalume esigcawini wayenikezwa isifoci sakhe. Kahle hle kwangesikho esigcawini. Isifoci wayesicela besesezibukweni la balinde khona ukuthi kushaye isikhathi sokuthi kuyiwe esigcawini. Umyalelo wawuya lapho ukuthi umalume akakhululekile, bekufisa ukuthi ngathi ngabe unikezwa into ethize ukuze akhululeke naye akwazi ukuthi uma kudliwa adle. Ngakho-ke isimo sinje, kusho ukuthi-ke bese bekwazi umkhulula-ke, bamnikeze indlavuza yakhe, ebese-ke esekwazi ukuthi-ke akhululeke. Olwazini lwami-ke babukeli lulapho ukuthi isifoci esifaka umalume, esibhinca umalume, kwakuyisifoci esikhuluma udaba olunjalo. Kepha-ke ngeke bantu bakwethu ukuthi ngathi ulwazi engiliphethe bese ngithi seliphelele. Ngiyafisa nabantu bezinye iy'ndawo ukuthi bengibekele nomfo kaMthembu, bambekele olwazini lwabo ukuthi bona isifoci lesi esiboshwa umalume lapho ukhalo abopha ngaso isisu njengoba usuke awubone kwenziwa omama nogogo, ukuthi bona balwazi kuyisiphi isizathu, ngingajabula. Kepha kulokhu engikuphendule ngiphendula into ekubuzwe umfo kaMthembu kimi, eyiphathiswe uMaMthetho. Sengiphendulile-ke Nkoza, sengiphendulile babukeli. Nginethemba lokuthi nani-ke sizoba munye nilandise nani ukuthi olwazini lwenu niyazi kanjani le ndaba. Ilokho mina engingakusho. Ngithokoze wena wasoyengweni, ngithokoze uphinde ubuye. Ngiyambose usubuya nesihloko lesilethileyo. Ngiphinde ngibonge nakuye okuphathisileyo. Asiqhubekeni-ke nabenkosi, siqhubeke siye phambili. Sixoxe nje njengoba kufanele sixoxe kuze kufinyelele lapho esifinyelela khona. Nina benkosi, angithokoze.